Nodlipiza, ayikwazi ukwenzeka lento. If kuwukuthi uZiyanda lo la, wena ngangibizela umnqobe encwadi. Eish yazana. Ukuthi ngeke understand. Kuningi okwenzakala njengamanje. Vele Dlipiza ngenze ngi-understand. Nawe uyazi uZiyanda bengithanda kangakanani futhi nami bengimthanda kangakanani. If kuwukuthi uyena loyo la, wena ngangibizela emngcwabeni wakhe. Wedlipiza. Okay, azanze ngizokutshela. Kodwa bengicela ukuthi lento engizokutshela ningayithathi ngenhliziyo. Ngazi ngiyihambele elinye ilanga azange. Ngahlangana nabantu behubhana. Ekuhubhaneni kwabo baholela ukuthi bangigquzule endleleni ngiyihambele. Ngacasula yilokho-ke nami. Ngathi ngiyabahubha ngibavala ngaphambili ngithi ngithatha i-shortcut. Ngavele ngayithela inhlamvini. Leyo nhlamvu engaqondile kumina. Eyiqondile intombazane ababeyihubha. Ngathi sengidubulekile bangithatha bangiphuthumisa esibhedlela. Onesi bathi nginenkinga yenhliziyo. So uZandi wasephefumulela ngenhliziyo yakhe ngizokwazi ukuthi kuphile mina. Ingakho ela namhlanje. Ngibhizi ngiyakuzwa konke okushoyo kodwa ngibuza umbuzo ngithe indaba ngangibizanga emngcwabeni wakhe. Eh ngibheke ngiyakubuza nje. Kanti yonke into yenzeka ngokushesha. And ukushona kwakho kwashona ngenxa yami. So abomndeni bakhetha ukufihla ihlazo ngokuthi angcwatshwe umndeni kuphela. Babengafuni ukuthi kube khona umuntu wangaphandle. Dlipiza ni wrong Dlipiza ni wrong uzani bengaphindi nomndeni wakho kuphela bephinde phile nathi abantu bangaphandle so nithini ngathi besimthanda singawazanga ukumngcwaba eh Dlipiza. Xola sithandwa sami. Useleni ngokuthula manje la khona ngoba ukukhala kwakho kuzomvimbezela endleleni yakho. Lungile Dlipiza, ngiyasizwa isizathu osibekayo ngoba nawe usayingane awuyithatheli iy'nqumo wenza okushiwo abadala. Ulale ngoxolo mnganami. Cela uhlale wazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngibika sacela sihlale phansi sithi ukuphumula sixoxe futhi. Ngibhiza ngiyaxolisa. Ngixolisa ukuthi angikukholwa isikhathi ade ungitshela ukuthi uZiyanda akasekho emhlabeni. Sengiya-understand-a manje ukuthi ziningi izinto ade ubhekane nazo. Hayi khululeka Azande, akulona iphutha lakho leli ngoba mhlawumbe ukuba ngijithanga mina ngaba sikho la sikhona njengamanje. Cha Dlibhiza, ungayigxeki. Akusilona iphutha lakho leli. Nawe uyigxekilanga ukuthi ucela ukudutshulwa. Kodwa thina into ekuzomele siyenze ukuthi sibophe lo muntu owakudubula. Ngeke sikwazi ukulahlekelwa yikona konke. Kuzomele akhokhe lo muntu Dlibhiza. Kodwa Azande nawe engaqondile ungidubula. Kwaba yiphutha. Yimina owayiphosa kuyena. Yabona-ke manje Dlibhiza, isikhathi sokuthi ukhethe. Ukhetha umndeni noma lo muntu owakudubula. If kuwukuthi ukhetha lo muntu owakudubula, Uzobonakala ngokuthi ungalivuli icala. If kuwukuthi ukhetha umndeni, uzobonakala ngokuthi ulivule icala. Kodwa ngeke ngakukhuza ngale nto. Kuwa manje ugesi usunwebulile ugesi. Qina. Hayi. Mina ngigcine ukuyenza le nto. Qadi. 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 Buka. Wena. Wena. Shit man. Uzongibuza ukuthi ngiright kuwena. Awukhathele. Shit. Wena ushayelani kathi? Ushayelani? Eh? Wafika ungenzisile umsaka lokho wamshini ngasithi shosha intambo shaya ugesi mase uyangishaya. Uyenzela uyafuna ungijwayela kabi. Mina ukushayisa ugesi. Mina ukushayisa ugesi. Uzothi mina ngishayisa ugesi yabo wena ukube wena unakanga nomhlangano wale ntombazane. Kade ngikhuza ngabe ushaya ngogesi. Yabo ngabe ngishaya isikophu nasi isikophu. Yabo ubhale ukuthi siyaqhamuka la sizongena ngala khona la ubona khona wena la bengibhale khona ukuthi mina u-ansani namafoni. Uzongifaka le nto leqathi. Uzongifaka. Mina vele bengisaba ukwenza le nto qathi. Wena wangifosa ngiqala ukuthi senze le nto le. Mina ngiphinde kuyenze le nto le qathi. Ngikuxose ngenkani awushongo ukuthi udinga imali wena. Vele imali ngiyayidinga ukuthi Manje ngifake ngenkani kuwena ukuthi udinga imali. Vele ungiphoqile angisilakho nje usele mina ngithathe ngenkani ukuba ungibuzile ukuthi ngiyafuna yini kodwa usele ntambo hambe ngitshele ngathi angifuni le nto hey wena qhathi le nto ukuthi asiqinisa ngathi le ntambo zakho lezi azisebenzi nalihlalile lapha kwimishini le nto futhi uyabona wena ube ngihamba ngabe ngikuhlafuna qhathi ngoba ngiyakusaba usindela lokho. Hey lalela wena sibhaqa phuma. Uyabona-ke into engifuna ukuthi uyenze njengamanje ngifuna ukuthi uhlawule ngoba yabo ukuba uyanhlangano lwadoti ofuna ngabe mina ngishawa ngogesi. In fact ngabe le mishini iphumelelile ngabe isitolo sepitbull kuyimanje sikhuluma ngiphuma kuyo odwa ingenxa yakho so ingakho ukuthi kumele uhlawule. Wena ungijwayela kabi wena. Wena ungijwayela kabi wena. Uyabona wena qhathi usho ukuthi awubongi nane-pride awunako udanka uyabona mina njengamanje ngiyahamba ngiyakushiya ngiyakwisturuturu sami yes esisizile mina nawe uyabona isituruturu besingekho sangangishaya khona ngabe sikhuluma ukuthi wena uqamathile tet ufile nami ngabe ngifile njengamanje ngiyahamba ngiyakwisturuturu indaba yakho ngiyiyeka sela kanjalo manje shit. Ha. Wekadafi, wekadafi. Uyabona mina nawe mfana ngoba sengiyabona engathi awusangisaphi. Kusamele ngelinye ilanga sike sivalelwe mina nawe. Sishayane ngikukhombise ukuthi ngoba ngiyakubona engathi ungikhohle. Ha. Hayibo. Uthi umuntu uyena ongisize ngesitukutuku ngoba ukuba akayithathanga leya foni ngabe. Yes. Yo, yo. Yes. Kodwa kwaseqale ngangishilo ukuthi imini mhlawumbe kulezi ibhaqa. We, just kuzomele ngithole abanye abangani. Ayikho nje indaba la. Ntobenhle, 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 Ntobenhle. Love is blind. Love is blind. Love is blind. Love is blind. Kanti ngobulawa nguwe. Yeah. Kanti ngobulawa nguwe, yeah. Yeah. Kanti ngobulawa nguwe. Yeah. Kanti ngobulawa nguwe, yeah. Yeah. Sineka ntombenhle. Khona into esisinike sayo la. Uzongitshela ukuthi into isineka kangaka. Eh, khuluma nawe. Usuphuma kule ndoda yakho manje le. Indoda yami. Yiphi indoda yami TK? Ngoba phela indoda yami mina uwena. Ntombenhle ngiyazi ukuthi uphumaphi. Usungenza isilima. Indoda yakho ngitshele yonke into. Uzubona ukuthi ngidelela kanjani. Indoda yami yiphi TK? Hayi TK awukahle mfethu. Awukahle. Uzongitshela ukuthi ukhuluma ngani? Okay, ukuze ungatshelwa yimina ukuthi ngikhuluma ngani. Uphumaphi? Mina. Oh TK aze ngikhohlwe ukukutshela. Ngiphuma ukolungisela iValentine. Angithi yazi iValentine siseduzane. Manje kumele sibe sobawu-two lakhe njengey'thandani. If kuwukuthi ubuyolungiselela iValentine, ubuyilungiselela kuphi? Nini? Kanjani? Ikuphi yona leyo Valentine? Hawu TK, i-surprise lena nkosi yami, imfihlo yami. Futhi-ke nje uma ngikutshela manje ngikusaba i-surprise. Ngifuna ukuthi ubone ngeyi-14, khona uzojabula. Manje angitshele-ke wena, ngiplanela ini? Oh. Ngiyabona ukuthi la emehlweni akho. Tshela amanga. Kodwa yazi ukuthini? Ngizoyiqeda yonke lento eyenzakalayo njengamanje. Mina yazi bengiplanela ukuthini? Bengiplanela ukukutshela ukuthi angisakufuni. Hayibo. Lathoy. Kwenzakalani la? Ithombe. Hayibo. Impahla zaLathoy zikephi? Ikhona sisi wami. Ngibhalele incwadi ngoba ngifuna ukuvalelisa kuwena kanye nabanye engibathandayo. Ufikile umala nobaba bezongilanda ngenkani. Bangishaya bangibuza ukuthi bengingabuyi ngani sonke lesi sikhathi. Ngahluleka ukuchaza. Baqoqa ney'ngubo zami bathi asihambe. Sengihambile manje and angeke ngiphinde ngibuye. Ungitshelele uDlibhiza kanye noNtombenhle ukuthi ngiyabathanda. Bekumnandi ukuba nani kodwa angeke isaphinde ibonane. Ngiyakuthanda ntalikazi. This is all unfair. This is all unfair. This is all unfair. This is all unfair. Kumele bemiyeke nje hamba baseyithi. Hayi. Kanti eyami impilo mina iyoze ilunge ngoba nakusekunjani. Hayi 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 hayi. Hayi. Kodwa washo uZondo ukuthi uma kunzima empilweni ubokhuphukela entabeni uthandaze. Since-ke mina iy'ntaba zingekho la kaMancinza ngizokhuphukela esihlahleni. Ngiyakutshela ngangizwa mina uBrakoto, uBrakoto ngikhule ngidlala naye iqiniso. Hawu, ngizokhuphukela esihlahleni ngiyakutshela. Kunzima empilweni ngizama imali ukuthi ngivuse ibhizinisi angazi noma ngiyathakathwa yini uma ngifuna imali yebhizinisi ngishawa ogesi. Impilo nje, impilo nje. Ngalahlekelwa isitufuza sami, ngilahlekelwa ogosipha, isitolo ngiyazivusa, akulungile lutho, lutho. Kodwa ehlahleni la ngizokhuphukela khona, ngoba intaba azikho la. Ngiye ehlahleni. Mfasa mfethu, uyazi ukuthi ngiyakholelwa kuwena. Nasekuqaleni ngakubiza ngacula, ngiyazama ngiyahlanganisa mfana, ngiyakholelwa kuwena kodwa wena manje ufuna ngilokhu ngikubiza uyangiziba. Uyabona mina manje okokugcina manje ngicula Mofasa. Uyabona uma wangiphendula hamba ofa. Angisenendaba ngikhathele mina lokhu ngiveza ithalente lami ukuthi ngikupruvele mina Mofasa ukuthi ngiyabhilivela kuwena kodwa wena hey, uyishaya indiva indaba yami. Ngizocula mina okokugcina. Uma ungiphendula angisenandaba. Kodwa-ke kuzolunga kodwa. Ehlisa umoya, ehlisa umoya. Nansi ingonyama bakithi baba. Ithi Nangu kade ufuna ukudayisa babo. Kanti kwenze njani? Ngithi ngiyazama akuhlangani. Nangu kade ufuna ukuvula i-Pittsburgh talk show. Kanti kwenze njani? Ngiyazama kodwa akuhlangani. Mufasa nge Nansi ingonyama abantu bakithi babo. Kanti kwenze njani? Izovuka, izovuka. Ya, izovuka. Ngesifile ispirit samufasa. Izo. Hayi cha shame awunamanco. Awu awudlali? Uthini TK kahle kahle kumina? Wala mina. Wala mina TK. Ngeke akwazi. Awukwazi ke ukuthi ungangisukela mina untshela ukuthi uyangithanda, untshela ukuthi ufuna ukuba nami, untshela ukuthi ufuna ungiphatha njengendlovukazi, uzongitshela ukuthi uyangala, ungisukelile. Ey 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 ey, usufuna ukwenza leya doti owenza lapha yokuthi ungishaye, ungifuni kabi leya doti lo. Wena kumele wamukele nje ukuthi angisakufuni. Phuma empilweni yami. Hayi bo. Hayi bo TK. Ngivelelwa yini ebusuku? TK yini ongayizwanga ngento engiyishilo? Yini ongayizwanga ngento engiyishilo ngoba ngithe kuwena ngiqeda kolungiselela iValentine. Ngiqeda kulungiselela iValentine TK awukwazi ukungigabha manje. Awukwazi ukungala manje TK. Futhi mina nawe ngehlukane. Awungali TK. Ngeke hlukane. Ngeke TK. Hayi ey Ntombenhle njengamanje ngiyakukhulula ngiyakuqaqa amaketanga. Ngithi kuwena hamba uthole umuntu ongcono. Mina nawe kuyafana vele. Besithanda ngathi amakhaladi siyashayana ngapha siyaqwebhana ngathi. Sengi-right nje Ntombenhle mfethu. Ngicela ukuthi nawe ube right uhambe uyoqhuba nobaphoyisa wakho nami ngithole umuntu ozongithanda kangcono. Mhlawumbe nami ngizozama ukumthanda sengi-right Ntombenhle ngicela uhambe. Mana-ke TK. Mana, ngihambe ngiyephi Nkosi yami ngiyephi? Hawu TK mina ngithi uyadlala, ngithi uyadlala mina sithando sami ngoba uthi angihambi, ngithi uyadlala. Hawu. Ngizoyaphi TK ngoba ngiyasho ukuthi ngalungiselela iValentine. Ade ngalungiselela iValentine TK. Ade ngaphuma kubaphoyisa Nkosi yami TK. Ngiyephi? Uzobona nawe ntombi enhle mfethu. Zama mfethu. Uzopatrola mfethu nawe. Kuyafana lento yami nawe besingabonakali siyathandana. Wena unesibindi sokuthi ungibeke isandla manje akusabonakala ukuthi ubani indoda. Ayikho le nami sengikhathele. Usukhathele. Usukhathele ukuthanda mina TK. Ukhathele ukungithanda. Hey TK hayi manje yezwani. Hayi manje. Hayi manje after Valentine kancane kwazi ukungikabha manje. Hayi manje. Ntombenhle, asikho esinye isikhathi esiright ukudlula lesi. Vele mina nawe kade sasithandana, sekudlula iminyaka. So ngiyakucela. Ungicelani TK? Ungicelani? Ufuna ungicela sihlukane? Ngeke TK. Mina nawe ngehlukane TK. Ngeke. Ngeke. Ngeke TK. Ntombenhle, bengingakuceli mina, bengikutshela. Isinqumo esisuka ngaphakathi kumina. Ngakho-ke angeke uze ungiforce ukuthi ngithandane nawe ngisho imizwa senginganayo mina. Usale kahle Ntombenhle. Kanti ngobulawa nguwe yebo ngiyavuma love is blind. Happy Valentine's Day in advance, sithandwa sami. Love is blind. Love is blind. Love is blind. Love is blind. Kanti ngobulawa nguwe. Kanti ngobulawa nguwe, yeah. Kanti ngobulawa nguwe. Kanti ngobulawa nguwe, yeah. Ngibhizi, ngihope uyaphi. Ngisacela sisheshe sikhulume, anginaso isikhathi eside, ngihleli lana. Into eningi kumele ngizenze. Ngitshele Azanda ukuthi ngisakwazi ukubuyelana mina nawe bese uyahamba ngoba vele ngento ngibizele yona la. Kanti ukhululeke, ngeke ngize ngime endleleni yakho. Ngeke uze ume endleleni yami. Yona yiphi? Futhi kusho bani ukuthi mina nawe ngisazi ukuhlanganisa lutho? Ku-obvious, Azanda, ukuthi ngizokwazi ukubuyelana nami ngoba izinto sey'moshakele kanti nawe futhi usu-move on. Cha Dlipiza, angimuvanga on. Uma ukuthi awumuvanga on, pho wenzeni? Wena uthandana naloya mfana? Cha, angithandani naye. Pho wenzani, Azanda? Okay Dlipiza, ngizokuchazela. Kodwa mhlawumbe ngeke understand. Loya mfana ngithandani naye, kodwa ngimkhokhelile. Umkhokhelile? Kanjani manje, Azanda? Kahle kahle angimkhokhela ukuthi enze ngathi uyi-boyfriend yami. Kwenza ukuthi ngikhohlwe ngawe. Emva kwalokho kwadlule like wagcina esefaka amazipho esengithanda ngempela. Yazi Azanda, ngikuzwa mina. Uzama ukuthini njengamanje? Engikushoyo mina ukuthi Dlipiza uyedwa umuntu engimthandayo. And lowo muntu wena. Bathe ngihlale ngiyibuza ukuthi ngabe wena uyangithanda na? Cha Azanda. Cha Dlipiza, ingabe lokho kusho ukuthi awusangithandi? Cha Azanda, ngiyakuthanda. But sengimoshe kaningi and sengiyiphula kaningi inhliziyo yakho. Manje ngiyasaba. Uzolunga. Hayi bo, hayi bo, omunye umkhesi angubona ngani? Hawu, uyabona amakhulume ngento ekusokhuluma ngento yazi yayinde kamnandi. Yazi lana ngingabeka i-blocks phe kwelinye i-blocks, ngithenga i-stock size sisale ogahlamba ngibadingike la mase ngithole ngihaka. Okay, kumele ngiyitholile le, kumele ngiyitholile le. Hawu, yazi qinisile kuthiwa ukuze uphumelele akudingi uzoze uphumelele abanye abantu, uwedwa nje usangaphumelela. Ngehle abe ha. Dlipiza, sikhohle edlule kona. Mina njengamanje ngithi ngiyakuthanda. Can you please be my Valentine? Azanda, ayusho ngale nto ozama ukuyenza njengamanje. Angikaze ngabasho kanje ngenqumo engiyithathayo. Kodwa lesi ngiqinisekile ngaso. Mina bengeke ngikwazi uku-celebrate usuku lwey'thandani nomuntu engamthandi. Ngoba mina ngithanda wena. Tshela mina, sokwenza njani? Khohlwa ngaloyo. Nokusaphinde umbone. Likhona sithemba ukuthi awuzile uzomosha lento emnandi kanje. Ngoba mina ngithanda wena, ngithanda u-Azanda. Dlipiza, ngiyakwazi lokho. Futhi mina bengingazile kunina, bengidlula. Kodwa before ngidlule, bengicela ukuxolisa kuwena Dlipiza nawe Azande. Ngiyaxolisa ukunixabanisa ngendlela enganixabanisa ngayo. Ngiyazi ukuthi mina ushevu kuyo yonke le nto. Ya likhona. Vele nawe usho kahle. Uwena ushevu la. Cha Dlipiza, musa ukuyenza lento oyenzayo njengamanje. Wonke umuntu uyayi-deserve i-chance. Noma kuthiwa usekone kangakanani. Myeke akhulume. Ngiyabonga Azande. Dlipiza, uthe ulathiwa ngikutshele ukuthi uyakuthanda. Futhi uthe hambile, angeke niphinde nimbone. Azande mnganami, ngiyaxolisa ukuthi mina Cha likhona, ungachazi. Ngiyazi yonke into eyenzeka mnganami. So asikhohlwe ngakho, siqhubekele phambili. Manje awusho, awufisi ukuthi usijoyine nge-Valentine? Ubusunama-plans? Hayi bo Azande, wenzani manje? Cha bo Azande, anginawo ama-plans. Futhi bengingakujabulela ukunijoyina ku-Valentine yenu.